Sanibonani, Thokozani ingane zakuthi ngiyanibingelela emagumbini ami nomhlaba e-South Africa yonkana, Zimbabwe, Mozambique, Swazini. Ngithe nginibingelele bonke nabaphesheya kwey'lwandle iy'ngane zakwethu kumazwe ngamazwe aseke basithinta. Ngithi-ke la iy'ngane zakwethu, please don't forget wena usazobuka le video ukuthi uya-subscribe-a inamba omkhulu wasemakhosini, umkhulu makhosi le kusaseyiyeke ushintsho 072 887 1995. Into engifuna ukukhuluma ngayo kakhulu ngalokhu ngichitha isikhathi ukuthi uma ngabe kuthiwa kunedlozi and futhi le nto usuyizwa usumdala, uyizwa nakhona ngathi thina esibhulayo esihlolayo. Ukuthi lelo dlozi lakho elikuwe lifunani. Amadlozi amaningi yenze ukuthi umuntu ugcina nje kufanele ukuthi udle amagobongo ngane zakwethu. Ungahambe phela nonke umuntu useniyothwasayo umuntu nenza yonke le nto. Lungisa into yakho, uhlale phansi uqhubeke nemimoya yakho ngoba akukwazi ukuthi abanye benu yabuka ukuthi bethwasisa nayimimoya abangayazi. Okokuqala, umuntu osuke nedlozi ngempela, osuke nesiphiwo sokuphilisa abantu, isikhathi esiningi uyaye ube nokuhlupha ngisho esemncane. Iningi labo ngifanisa nje njenganami mina, ngafakaza ngisho umzali wami, ngisho abantu abaningi abasuke bengakwazi ukutshela ngisho ngisakhula ukuthi ngenzelwe izinto ngisasemncane ezazizobamba khona ukuthi ngingabi nganxusela ukuthi umuntu ayime kancane imimoya until ngize ngikhule. So lezo zinto ey'ngane zakwethu ngicela ukuthi sithande ukuthi siy'qaphele. Baningi abe lapha sebesebenzisa nemimoya ethize umuntu ukuze kuthiwa udonse ukuze uzokwazi ukuthi nawe uzoba umuntu othwasayo. Yidla ongenani amagobongo bese uyabona u-take it from there ukuthi uwenze njani. If ungenawo uqola but enza sure ukuthi nabantu abasekhaya bakhonfema noma nawe izinto nesigameko uyazizwa futhi wakwazi ukubona. Umelaphi umbuze, umbuzisise. Ngiyathokoza iy'ngane zakwethu, umkhulu wasemakhosini. Leyo ndaba exoxwa ngofakazi, le ndaba ijulile. Sazobe sithi ukukhuluma ngayo nje uma sishaya lo live wemimoya ngoba ngigcine ngingawenzanga iy'ngane zakwethu. Ngithanda ukudlulisa nje lo myalezo namhlanje ekuseni kungoLwesihlanu. Sidibane kunabo Nkosi yami labo esikhuleka nabo kubanjwe i-amen. Ngiyathokoza, ndawuwe makhosi.